yes labo yes ngoba umbuzo wafanele ulandele lapho ukuthi bangobani laba mbekayo babe nalo ilungelo lokumbeka labo abambekayo babe ngobani la bangobani la ekhaya endlobolo babe nalo ilungelo lokuxhumanela nokwenza izinto ngokucaba umbuzo lana uthi labo abambekayo ukuzalwa emkhosini uLotsholwa isizwe ngizokulekelela ngicela uhambe uyobheka inhlapho commission uzokuthola njengoba kade sikhuluma nje into lena eyenzeka ngisho nasemzini nje womuntu isigaba ingane isigaba isithatha kunina kuba isigaba sikamama wayo ngoba isigaba sikayisesimile siyaziwa noma kuthiwa umnumzane noma kuthiwa indoda unina ofike eqokothise isigaba sengane one ngokuthi ugane nini lapha ekhaya futhi ngayigane eqala uyena indlunkulu emzini wendoda yakwabo ugane isibili lekhohlo ugane isithathu leqadi noma indoda ingagana eziwe namakhosikazi akuvoti ile principle esebenza automatically bese kuba ukuthi yona nxa inqumela ukuhlela umuzi wayo ithi lawyer ngiyamsusa unamba bani lo lephansi ukufaka kepha nje ilokho indlunkulu lekhohlo leqadi bese kuba ukuthi akhona amanye ama-factors leyo kuzaleka is just one factor or just one consideration kepha ikhona enye consideration ngokwesigaba sokuzaleka kwakhe lo mlobokazi lo emzini wendoda noma lo ndlunkulu endlunkulu uzalwa inkosi futhi lokho it's an added factor